Ezigulini ezine-ischemic stroke, lapho kuvinjelwa khona umkhumbi wegazi ngokusebenzisa iflule futhi ngaleyo ndlela kubangele izimpawu ezifana nokuqala ngokuzumayo kobuthakathaka bengxenye eyodwa yomzimba, ubunzima bokuhamba, i-ataxia noma ukungaboni kahle, ubunzima bokuqonda ulimi olukhulunywayo noma ukungakwazi ukuphimisa amagama ngendlela efanele. Ngakho kulesi simo, kubalulekile ukuphuthuma esibhedlela ngokushesha ngangokunokwenzeka esikhungweni sokunakekelwa kwesifo sohlangothi esiphezulu. Ngoba emahoreni ambalwa okuqala ngemva kokuqala kwezimpawu, uma iflule lingancibilika ngokusebenzisa ngezindlela ezihlukahlukene, khona-ke ukunikezwa kwegazi kungabuyiselwa phakathi kwamahora ambalwa ngemva kokuqala kwezimpawu. Ezinye izimpawu zingahlehliswa ngokuphelele ngokushesha. Futhi ngemva kwenyanga eyodwa, ngemva kokwenza i-physiotherapy eqhubekayo, lezi ziguli ezithola lezi zindlela zokwelapha ziba ngcono uma ziqhathaniswa nalezo ezingazange zithole ukwelashwa. Yiziphi lezo zindlela zokwelapha ezithuthukile? Emahoreni okuqala ngemva kokuqala kwezimpawu, singanikeza umjovo obizwa ngokuthi i-tenecteplase noma i-recombinant tissue neoplasmogen activator, unikezwa ngomjovo emithanjeni ukuze uncibilikise i-clot. Kodwa ngisho nangemva kokuba amahora ambalwa okuqala esedlule, ngisho namahora angu-12 ngezinye izikhathi manje, ngokwelashwa kwakamuva futhi kutholakala ngendlela ye-cath lab ethuthukisiwe kanye nokuba khona kwama-radiologists angenele kanye nodokotela be-neurologist abangenele kanye nodokotela abahlinzayo. Lapho ungakwazi ukubeka ngokuqondile ikhathetha emithanjeni yegazi ethintekile yobuchopho futhi ngaleyo ndlela uncelise iflule noma ukigcina i-stent u-host ngokushesha. Ukubuyisela ukutholakala kwegazi. Futhi lokhu kulindeleke ukuthi kuphumelele kakhulu uma kwenziwa kahle, ngesikhathi esifanele nasibhedlela esifanele. Ngakho-ke lokhu kubaluleke kakhulu. Sicela ukhumbule ukuya esibhedlela masishane ngangokunokwenzeka futhi ungachithi isikhathi ezikhungweni ezincane noma kuma-clinic azimele, ngisho noma kungokadokotela we-neurology. Isikhathi esingcono kakhulu ihora legolide kusukela kuqala izimpawu, shesha uye esibhedlela nasezimo eziphuthumayo.